Insizwa zakithi, ngithemba ukuthi niyaphila bafowethu. Phakela umthakathi lo isiqhoga sakwaNongoma. Ngimi nomfo kaMhlongo la, umkhaya wami khona lapho uLundi. Ubezothenga inkomo bafowethu. Ngiyabonga kakhulu mkhaya. Siyagqugquzela ukuthi insizwa azenze izinto eziqondile. Siyacela ke Nkosi yami nakulabo abalotsholwayo. Siyacela kulabo abalotsholwayo nakulabo abalotsholelwayo. Sicela nibe nozwelo lwezinsizwa ezenza iqiniso njengale nsizwa le. Noma kuthiwa izimo sezinjani makoti, kodwa ukhumbule ukuthi insizwa yazabalaza ifuna ukwenza into eqondile kini. Nawe mkhwe wethu, nawe mkhwekazi wethu, nani bosibali bethu, nibe nozwelo ensizweni eyenza kanje. uNkulunkulu asipha amandla bafowethu, nibe right. Ngiyabonga mkhaya wami. Le nsizwa siney'nsuku kuyayithenga inkomo bafethu, ayiyithenganga namhlanje, yafaka imali. Ngiyaqala ukuyibona namhlanje, angiyazi, ngiyaqala nje ukuyibona namhlanje. Yafaka nje imali namhlanje, ngiyenzela iqiniso. Wena ko sangabaza phila ngazi ikem lezo. Siyabonga, siyabonga mkhaya wami, ngiyabonga kakhulu. Yeah.